Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungu Star. Namhlanje vashelo ma othi-kena unemfihlo afisa ukuyidalula kumakhelwane wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuva nendawo. Sanibonani babukeli be-Black Life. Ngiphuma eMnambithi. Ngize la ka-Black Life ngoba nginemfihlo kufanele ngiyikhiphele kumakhelwane wami. Iqala phi imfihlo? Okay. Sisi imfihlo iqala ngokuthi kulomfana endaweni iyakhona ngala ngakithi eMnambithi. Lo mfana lo uhluphile emhlabeni, umhlaba wonke jikelele uyazi ukuthi vele uyahlupha. Bengade efuna amaphoyisa akatholakali. Inkinga uyantshontsha, akukho la ngangeni khona, mengenile uyaphunyuka. Kodwa this time ngizamile nami ngamandla amonke ukuthi abanjwe. Okay. Uma uthi uzamile ngamandla akho wonke ukuthi abanjwe wenzeni mhlawumbe? Into engiyenzile sisi ibhlungu njengamanje wangila ngizoyithula ukuthi ibe ebhlungu ngempela. Kwathi ngelilanga wantshontsha lo mfana kantshontshwe emzini orongo ngambona mina. Uma ngimbona ngase ngihamba ngawotshela umphakathi nalomnyazi wento elahlekile ngamtshela ukuthi umfana ontshontshe lento ngiyamazi. Wangibuza kubhuti wabantu ukuthi wakephi lo mfana ngase ngiyamkhomba ukuthi waka next door. Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi labantu abanabazali. Namanje ngiyazisolthi ngangimtshelelani lo bhuti ngoba wabiza umphakathi bambize egroundini bamthatha umntwana bambulalela khona bamshisa. Oneminyaka mingaki umfana? Wayesemncane sisi bangicabanga ukuthi la iminyaka yakhe ibila ko 18 besemncane ya besemncane. Impilo yakhe ke yashabalala kanjalo ke so manje boma ngihamba emgaqweni ngihlezi nginaleso stress ukuthi konje ngada isingane yakamakhelwane wesu sisi wakhona ngimjwayele. So manje angitsheleke ngithi lolu hlelo lithi sikhipha imfihlo. Yebo. Why usufuna ukusho manje? Why ufuna ukumtshela usisi wamakhelwane? Kumele sisingimtshele usisi ngoba umngane futhi ngimjwayele kakhulu futhi nabazali bakhe bebengazi njengomuntu osondelene nabantwana abakhona. So ubhuti nje bedayiswe yimina nje sekubhlungu kakhulu ngoba nasendlini ngeke ngithi ngiyabona ngihlela athi hamba osho ukuthi wena wangibulalisa. Hawu. Yeah. Ingakho senze. Wawazi kanti wena uthi umakhelwane uzombulala? Ngangazi. Kodwa mina ngamtshela umakhelwane ngoba ngifuna ukuthi athole into yakhe elahlekile kanti sebezombulala ke. Bambulala mase bembulele lelo galelo ngalenza ngakithi ngenza ubuntu kanti angase ngiyambulalisa. So wena kahle kahle uthi uzama ukusiza umphakathi. Ngakithi ngizama ukusiza umphakathi kodwa angase ngiyagaxela nami. So manje mawuconfessa kudadewabo, udadewabo uhlele nobani manje? Sisi udadewabo usele yedwa ekhaya ngoba ababengabe nabo abazali bashona. 1998 beshona abazali boba u2 kanye. Yes baba sengozini yemoto. Oh. So babethi bona babesala beshiya abantwana kanti abazi bashiya umntwana uzophuma eceleni omunye wasiqeda ke isikole. So udadewabo yena lo wasiqeda isikole. Wasiqeda isikole. Umuntu onjani ke yena ke ngoba uthi uzofuna umbikela lolu daba? Hey sis udadewabo umuntu okwaziyo ukwamukela kodwa angiboni mhlawumbe ukuthi uzongamukela njengamanje kodwa ngoba sengize ngafika la ka Black Life ngiyacabanga ukuthi uzongamukela futhi hayi ngiyacabanga ngiyazi uzongamukela ngoba uzobona ukuthi nami enhlizweni iyangihlupha lento ukuthi ngize ngikwazi ukuzoyikhipha la ka Black Life bengeke ngize ngithule kanti vele ayingidli futhi iyangidla ngase ngithangise la ka Black Life. So manje if I relationship yeni iphela sisizophela ngoba phela umuntu nomuntu uyajeza ngesimo sakhe kodwa ekhambeni kwesikhathi ngiyacabanga ngizobe iphinde ibe right relationships buyelana sibe abantu. Kodwa akawusho ke wena waba naso ke isandla lapha akhathe eshawa umphakathi. Ngiyazi phela wonke umuntu uphosa itshe lakhe wena likhona yini waliphosa? Hayi sisikuhle nje ngikhuluma iqiniso nami ngasithatha nje 16 ngajikijela ngoba phela ngangibona ukuthi umbulalazwe vele lona nami uma ngibona emgaqweni bengeke ngiyeke vele kube ngcono konke ukuthi makafe kodwa yizi nami khona ngizisola ke phela kodwa hayi ukuthi ubulawo wena akabulawa yimina wena is just that wamkhipha. Yes. Okay so manje ke usisi mase simtshelile uyazi ngithi kuzophela I relationship yeni ingazi yena ukuthi ke na ubhuti wakho isigebengu ngangamtshela sisi ngangamtshela wathini ngalokho wathi yena ngeke ubhuti wakhe ayenze le yonto ubhuti wakhe ufundile futhi ngiyazi ayenze le yonto ngathi mina ubhuti wakhe ufundile nangazi ufundile wathi ubhuti wami nje uhleze efana nento ezinhle la angasho uzithathephi ngase ngithi mina uyisela ubhuti wakho awusiswa abantu waxoshwa ngidla wangifela angazi ke manje wase ngikuleli izinga ke manje ukuthi uzongenze njani. Hayi asemthinto usisi wakhe simazisa ngalolu daba siza uzothini yena ngalo uso ready ukukhuluma naye? Ready ukukhuluma naye? Yeah, sengiready. Ready? Yeah. Usho? Yeah. Okay. Lunzima lolu daba leni yazi?
Hello? Sabona njani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Oh, okay, yes. Nakhuluma. Okay. La e-studio ngihleli nomakhelwane wakho uthi ke na kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngicela umlaleli. Yebo. Okay. Ngicela umlaleli. Yebo. Ngibambele, ubambe kanje. Sawubona sisi. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Hayi ngiyaphila, ngiyaqala phela. Noma kulemakhinyana kwabangazi lo makhinyana nqaba. Ulono osondelene naye ngempela ke empilweni yakho. Awuzazi? Yilo osondelene naye empilweni yakho. Oh, okay, njani? Ngiyaphila sisi unjani wena? Hayi. Yaphila nawe. Hayi kuhle ke mawuphila. Ngene okuthiwa ukuyekudinisa. Sisi njengoba ngila ka Black Life Mhm. kunento engihluphayo ihlezi ngihlupha njalo. Yeah. Kungokushona kwabhuti wakho ebulawa umphakathi. Shona kwabhutwani. Yes. Yena nawe. Sisi ngicela uhlise umoya ungilalele. Ubhuti wakho njengoba ngakuchathazela ngelinye ilanga ukuthi ubhuti wakho uyisigebengu. Bengiqinisile ukuthi uyisigebengu wangena lapha kwamakhelwane kaDludla lapha. Wafika wantshontsha yonke into khona kade ngizombona mina ngase ngihamba ngawutshela ubaba uDludla ukuthi ubhuti wakho yena ontshontshile izinto zakwakhe ngoba sengibona ukuthi yadabukisa efuna into zakhe engayitholi. Hayibe, ungazongiyela wena. Sisi Ungazongiyela mina ngizongihlanganela uyahlanya ekhanda lakho. ngiyaxolisa sisi. Kakhulu ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Yabona wena. Yebo. Wazi ukuthi uzolala ubani wena namhlanje wena uzothi isiphoko sikamama. Sisi ngiyaxolisa. Sisi Sisi ngiyaxolisa kwangasinhloso yami. Uyazi ukuthi uyanithanda uyahleka. Uyazi ukuthi wena uneqhaza ethengobhutani. Ngiyaxolisa sisi ubhuti wakho ubeyisigebengu ubhuti wakho kangangokuba ubhuti wakho nje ngambizela umphakathi washona ke. Angibona lutho ngawe. Hayibo sisi ngiyaxolisa hayibo sisi ngiyaxolisa. Yo sisi Khohlakala sikamama. ngicela ungehlisele umoya bandle ngiyaxolisa ngiyazi kubhlungu ngiyaxolisa. Awona uNkulunkulu emthiye simnyele emzala mhlekana sothona kwamina qesha wangibona qesha ngivisa upoison. Kanjani sisi kanjani ngiyaxolisa kwenzeka iphutha ngiyaxolisa manje into eyinkinga phela njengoba ngizela ka Black Life ngizofuna ukuthi ngizozehlisa kuwena ingoba ubhuti wakho angisakwazi ukulala sisi ngiyaxolisa Uhlula yini ukumkhonfront? kade uhlula yini ukumkhonfront? Angisonda wakwazi ukuthi wena ufaka isandla wena ekuseni kwabhutwami. Angithi wakwazi ukwenza uhlula yini ngemanje ukuthi ingoqale qale futhi ukumkhonfront. ngiyaxolisa sisi ngiyaxolisa ngempela kwenzeka iphutha. Lalela mina okamudlelane nawe uphelile kusukela namhlanje olwazi uphelile usiyizitha. Akusenani ke sisi kusho ukuthi ngijezela amacala ami ke kusho ukuthi ke angazi ngizokwenza njani ngoba ngiyaxolisa. Uphilena futhi kodwa engathi nahloko wena mama ngini uzuzathu uphele lofe ekulani. Ngivele sengizacela nje sisi kuyimanje angazi ngizokwenza njani ngizokwenzani ngiyaxolisa sisi. Sisi uyangihlupha ubhuti wakho ngenze njani ke mina mfethu. Ngiyaxolisa. Sisi ngicela uhlisa umoya konakele yebo konakele. Ngiyaxolisa kakhulu. Sisi uxolo sisi. Sisi ngicela uxolo. Ngiyaxolisa. Yo, ngiyakuzwa bakithi lokhu uthi ucela uxolo. Ucanga ukuthi uzolithola kodwa lolu xolo. Sisi ngesenzo senzeka kumele ngizehlisa impela noma bekuthiwa ngiyalithola noma ngabe angilitholi. Kufanele ngihlezi ngizihlisile ngasonke isikhathi. Mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi
kuyogcina ngilitholile Kuyogcina. kodwa nje Ngoba- la ngiyambona khona usisi kuyomele ngihlezi ngiguqa ngedolo ngisho angangifela ngamathe. Ngoba eqalekisa naye ethena ngathi angakuhlupha uzushone. Hayi ke le ibhlungu kakhulu ukuthi angihluphe ngize ngishone ngivele sengihluphekile kuyimanje sisi ngihluphekile ukuhlupheka kwami manje shuse kuzoba inhlekisa kwasemphakathini ngoba phela indlela engibeyiyona ayikho right. So manje ngoba uthi ke na ubuya kuvakashele. Usuke enzani ukwenza into eyi1 uma phambi kwakho umbona live noma uyamphupha? Uma phambi kwami ngimbona live ngimbona emile phambi kwami eduze kwala ngilala khona afika abamele isinqeni ngithi methi ngiyavuka ngiyambheka athi ayikho into ongibuka yona sikhohlala sika mama ngafa nje ngenxa yakho hamba osho ekhaya yingakho sengizathi cha angize la ka Black Life ngizothola usizo khona. But ke okumnandi mina ngijabulelayo ukuthi wena umbulalanga. Yeah. Wamceba nje. Ofuthi ke na wongazi ukuthi ke na uzothatha kanje umphakathi. Andingangazi kuba ngangazi ngangize ngisho kangenze ngisho. But wawulindeleni kumuntu ke na osehluphe kakhulu emphakathini? Ngangilindele ukuthi mhlambe bangamthatha bamse lapha ya bayomuhonisha like ukuthi uma saphinde sakubona okungcono sizokubulala bosho ukuthi iwarning ngiyacathi iwarning yamthusa umuntu yabo uma ngabe wenze iphutha uyafika utshela oqathwe lephutho lenzile ungasaliphindi ulenze ubese uyalalela uma usenze kwesibili suthi uyeyisa ke phela uphinde wenze kwesithathu shuthi kahlahle umphakathi awusawuboni yabo lona so iyena kade ke vele ke wayiqala ukweba ave kuyinto yamanje usaphila abazali ngicabanga thina abazali bahamba nabo bevele bembona ukuthi umfana ongalungile kodwa kwami nje ukuthi ngiyazisola sisi kodwa kwena ke kwangasho yini ukuthi deep down ngathi bangamshaya bathi kuyidedela kancane deep down because ngibuka ukuceba kwakho ukuthi ke na ikhona lento awuyilindele kodwa akayi ukuthi awufuna afi kodwa ikhona into awuyilindele yayikhona sisi ngangifuna bamthuse kodwa athi bambulali hayi bambulala bavele bambulala ke kwababhlungu ukuthi useshonile abokushona komuntu enye into vele ngisho nomuntu ade ningazwani ngaye uthola ukuthi mase shonile hayi like kunjengokuthi nje menihlele ekhaniwe neyifamily kukhona umuntu ongenzi kahle maye sekuthiwa akenze kahle sebulewe akubi kuhle nami nje lento eyenzeka ngiyazisola uzizwa unjani kodwa ngoba usumtshelile udadewabo khona itshe lisukile la kumina emhlana njengamanje nje khona itshe nje elisukile la emhlana kumina ebelingisinda uyophinda uceba umuntu hayi ngeke ngisaphinde sisi wafunda kahle ukubona kaningi basho njalo abaziyo hayi kodwa ke siyabonga ukuthi ke ubhekelele umakhelwane abanye amakhelwane bayathula nje kwenzeka into komakhelwane ayithulele nje kube sengathi akabonanga lutho but ke kubhlungu ukuthi ke na kwaba imphumelo wayo ungayilindele ya kwakuyimphumelo engayilindele ngempela ngangazi miselithi sengaze bambulala shone kodwa ke phela ke umphakathi usodiniwe wawungeke ukuthi ungadiniwe umbulala ozomuhonisha wesiphathi lo muntu akanabazali uyi-orphan nje kumele noma umhudulu umuse kudadewabo bona ukuthi akufika ngake lokho Nkosi uJesu bambulala kanjalo kumnta womfazi so mina kusisi nje ngidisclosile kuyena I hope ukuthi ngelinye ilanga uzonginika leyo nto leyo hayi isikhathi siyapholisa mhlawumbe nangilanga uunderstand ukuthi wawumephi yeah khathi uzokwenza ngibonga kakhulu ka Black Life ukungamukela kwini nathi siyabonga kakhulu ngiyizwela ke babukele emakhaya ukuthi ayi umama hayi ngoba ayiqonda ukuthi ibulawe ingane kodwa wayiqonda ukuthi ke na iyeke lento eyenzayo ke siyazi lo umphakathi masudiniwe uvesana udedela isibhaqu kwanzeka ke iphuthu ukuthi ke nagcine sishonile mawukuthi nawe unasesakhe istory khona imfihlo nayo please feel free ukuthi usithinte usazise ngakho imfihlo uzohlala nathi la sibone ukuthi ngesikwazini ukuyisiza please don't forget to share like and subscribe ngolungstang ngithanda kakhulu Is the Black Life TV